Ningizimu Afrika ngiyanibingelela umhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona nangumbukiso bhanyabhanya uhlanga media igama le TV kanti igama lohlelo why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina nginibingelela amagumbamano omhlaba ngiyazi ukuthi sibukela abantu abaningi ngendlela eyisimangaliso siyabonga we are appreciating kakhulu isupport enesinikeza yona nothando nesinikeza lona ama comments siyabona ngendlela enilike ngayo siyabona na ku Facebook nikhona futhi ku Facebook uhlanga media TikTok uhlanga media kanti ke ku Facebook futhi mawufunela straight page uzovulela nje Maqumbana siyabonga kakhulu kubona bonke abantu asebethathile ke leli thuba ba-subscribe siyabonga siyakwamukela nawe osanda kufika oqala ngqawo ukusibukela namhlanje siyakuthanda ngendlela eyisimangaliso kuyahlaleka kusekhaya nawe ungasijoyina ngokuthi uncafaze usubscribe ukwenzela ukuthi uzoba kwifamily eyodwa nathi siqhubekeni siye phambili sikhuliseni nalo uhlanga media siyathokoza kakhulu siyathobeka kakhulu kunina nonke namhlanje sinenkinga esibhekene nayo futhi njengenjwayelo nje kukhona lapha udadewethu osibhalele unenkinga nengane yakhe ingane yakhe akayizalayo ingane yakhe ikhule kabuhlungu wesiphathi ubekhona la emhlabeni naye nengane la emhlabeni nawe ukhona la emhlabeni kodwa ingane yagcina seyikhula ngendlela ethanda ukuthi ibe nesihluku nethanda ukuthi ibe nzima akekho umntwana ofanele ukuthi akhule kanzima umzali mesadla inhlamvana noma esaphefumula so ke ngicabanga ukuthi khona indlela namhlanje sizokwazi ukuthi le ndaba siyilungise ngayo baphume inhliziyo yithobekile baphume bethelelena amanzi baphume be right ubhlungu kakhulu kunako konke ukuthi ke kade wayigcina ingane yakhe ngicabanga ukuthi kwayikona lokho kuzoletha umunyu ngendlela eyisimangaliso ngibonge kakhulu ake sihambe se-studio siyobheka ukuthi mhlawumbe ngabe kuyalungiseka yini qebu siphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya igama leshow iwhy mina igama likamabona kude noma umbukiso obhanyabhanya bathi uhlanga media sinosiso semncane la esifisa ukwazi kabanzi ngaye kuningi sisafuna ukuthi simbuze khona sibonge nje sihloniphile siyakubingelela sokwamukela ohlelweni yebo sanibona siyaphila ngokunjani siyaphila nathi nanga ubukele lapha ekhaya uyazibuza ukuthi hawu le ntokazi ubani kodwa bakithi ubani igama igama ngingu-Amile wakwaZondi Amile Zondi okay Amile sifisa ukwazi kabanzi ngawe ntombi sifisa nje ukwazi kabanzi ngawo into efana no myself usixoxele nje ngawe ngokukhulu ukukhululeka mhlawumbe nendlela okhule ngayo yabona kodwa sizokubuza lokho esikubuza kona sifisa ukwazi usitshele kona yabo mhlawumbe okokuqala nje ngingafisa ukukubuza abazali basekhona umzali usasekhona uma ubaba yena wadlula ke emhlabeni okay bunjani mhlawumbe ubudlelwane bakho ake ngiqale kubaba babunjani ubudlelwane bakho nobaba ubaba ngingasho ukuthi again umuntu engibe nesikhathi sokuthi ngimazi kahle ngoba udlule ngisemncane nje impela kodwa kuleso sikhashana lesi engimazi kusona ube umuntu nje onothando yebo okay alright uma wakho benobaba wakho bayabantu bebeshadile vele cha bebengashadanga okay ngicabanga ukuthi mhlambe bekuwuthando nje leyingane ngaleso sikhathi kwase kwabaye ngokukhula kwafika mina nababona ke futhi ukuthi hayi sho ukuthi abadalelene vele yeah ukushona kukaBaba ngicabanga ukuthi kunako ukuthinta somehow kakhulu futhi mawukhula uyingane ezinye izingane uthola ukuthi zinabo abazali bonke wena mhlawumbe noma mhlawumbe awunaye ukukhula ngaphandle kwaBaba ukhule kube njani kona kungi-affectile kakhulu futhi hayi kancane ngoba bengilindele ukuthi uma nje mekushona ubaba uzozama ukuthi naye athi ukusondela adlale ama-role womabili empilweni yami kodwa hayi akwenzekanga okay ukhula kulephi isayidi umuntu unoma unobaba uma unekubo ubaba unekubo sithi abazali bakho bebengashadile omunye umuntu uzothi
kufanele ngabe ukhulele esayidini likama ukhulele ngakuliphi isayidi? Ngikhulela khona impela esayidini lama, ngikhulele kulona. Okay. Ngikuza ukuthi uma akazange azabe umuntu ozisondelisa kakhulu kuwena, mhlawumbe yini ebibangela lokho ukuthi angasondeli kakhulu uma ucabanga? Sesingasho nje ukuthi umuntu ngingamzonda, kodwa mina ngibone ngazothi after ukuthi ashade akabange saba nesikhathi sami. Waphinde wathola omunye umuntu? Waphinde wathola omunye umuntu. Okay. Wayeseshada naye? Wayeseshada naye ngoba-ke phela ngokwesiko lethu abantu abamnyama ukuthi umuntu ingane ezalelwe ekhaya isale ekhaya wabe seyangishiya-ke. Okay. Ukushiya kanje nezingane ezifudumele bekunjani la usabosele khona? Beyifudumele-ke nje impela, hayi ugogo, hayi beyifudumele impela. Ugogo ngiyabazi vele ugogo banothando kakhulu ey'nganeni zamadodakazi. Impela. Walithola lo thando befana ngabe ulithola kuma? Yes, ngalithola, bengiphathisa nje weqanda, nganethezeka nje impela, ngangaba ngisho nalokho ukuthi mawubuka wena ubuka, ngicabanga ukuthi ugogo unabo abanye abazukulu. Mawubuka wena ubuka nabanye abazukulu, indlela ugogo abeniphethe ngayo beyifana yini mhlambe, noma bekukhona ukuthi wena uthi hayi ugogo uthanda kakhulu obani mina akangithandi, noma mhlambe wena bokule side elithi baxoshe gogo khona mina la? hayi bengikuleli side leli elokuthi hayi baxoshe gogo. Shuthi bekuthanda ugogo? Hayi bengithanda ngempela. Yeah man. So ugogo usekhona yena? Cha, hayi ugogo yena sewadlula. Oh shame. Yebo sewadlula. Shame Ncese. Nginako ukubona ukuthi ngathi ugogo bekumuntu obekuthanda kakhulu ngendlela umchaza ngayo. So bekuba njani nje mhlawumbe ma kusuku lempesheni, ngifisa leso sithombe, it's either usuku lempesheni noma ubuye ne-report elibhaliwe ukuthi uphasile, beyiba njani impilo endlini? Hey, bekumnandi ngoba bekuthi ngifika nje ne-report lami, hawu sekuzohlatshwa inkukhu. Inkukhu ihlatshwa vela asikuyeke ukuthi uzotshelwa uwena ukuthi uphasile, yena akazi ukuthi kubhalweni la, yena ujabulela into omtshela yona. Mawuthi uphasile ngisho ngathi ufeyilile nkosi yami, yena ujabulela ukuthi uthi wena uphasile. I-report akanankinga nalo, vele kulifunda, I'm sure beyisalukwazi sinjani befundile. Hayi befundile-ke yena, hawu bungewuzuza umdidisi, hawu khohlwa. Phela mina ngikhulele kuMangcobo lapha kithi. Isalukwazi esizala ubaba, ma ubuya ne-report wena omtshela ukuthi uphasile, yena akayazi loo nto, yena ubona iphepha nje oliphethe wathi uphasile uzothenga inkukhu. Noma ungafeyila wena wazi ukuthi kubhalwe ufeyili, kodwa ma uthi ngiphasile ubamba loo nto yena athenga inkukhu kube mnandi, uyabona? So ngizwa kahle manje mase kushona ugogo impilo yakuthatha yakubeka manaka njengoba kushona ugogo ngithi wena uhlala nogogo nihlala nobabili la. Okay, nangu ugogo seyadlula emhlabeni, so usele wedwa emzini manje, impilo seyikwisa ngalapha ngoba ngicabanga ukuthi khona umndeni ongavuma ngoba noma ukuyaphila. Impilo ikubekaphi? Kona kuke kwaba nalokho ukuthi kube khona amalungu omndeni angafuni ukungithatha. Umalume ngiyakuzwa ukhuluma ngamalungu omndeni. Kunelunga la umndeni elibaluleke kakhulu kuwena, lithini lona eluma wakho? Uma yena-ke nje angeke ngisayikhuluma ngisho indaba yakhe ngoba wathetha umkhwenyana wakhe ngiyena ngiyazi akwazi ukungithatha. Uma wabe seyiyekelela kanjalo indaba, akazange azame ukungilwela njengengane yakhe, wavedane nje ngifile ngazi washeshe wagive up. Kodwa-ke umalume-ke yena waba nomusa, even though umakoti wakhe umalumekazi benalokho nje ukuthi hayi angiyifuni ingane lena, kodwa baba uyena ongimelayo. Umalume bewumuntu, okay, umalume ukuthathile wayohlala emzini wakhe. So umalume bewumuntu obehleze khona vele ngaso sonke isikhathi. Umalume bengayena umuntu okhona ngaso sonke isikhathi ngoba manje umuntu osebenza ema-truckini. So leso sikhathi leso abakhona ngaso uyayi-availa. Uyakunikeza le nto ukuthi ingane kadadewethu le. Kwayena futhi uyazama ukuzivala leso sikhali sokuthi ubaba akekho.
Okay, okusho ukuthi umuntu obeyinkinga bekumalumekazi. Bekuba njani mengekho umalume mawungawusichazela? Hayi bekunzima impela ngoba mina nje umalume mengekho bengazi ukuthi hawu sho ukuthi sengiyozaca uyoze abuye kuyimande ngikwazi ukudla kahle ngokukhululeka ngoba futhi umalume phela besihlala endaweni esemakhaya. Manje ezinye izinto kuvedane zenziwe yimina. Ingane zakhe zikhona. Ingane zakhe zikhona. Nothi ukuthi mhlambe ulwela ukuthi bowuthunywa bonayo into yokuthi kodwa phela sonke masikwenze ngingabe mina ngedwa. Kuke kube khona yes ngiyavuma bengithunywa. Kodwa kuke kufika esikhatsini la uzubona ukuthi hayi ngazi ukuthi sekwenziwa kakhulu kuwena. Yes. Ukuthi ke phela vele ingane mengekho umzali eduze ihlezi nale yanto yokuzwela ukuthi noma ngase ngona okuyihaba ukuyithuma kodwa nje ukuyisukumisa nje kuba khona lento ethi mina ngobuma engekho uyabo kanti mhlawumbe kwesinye isikhathi into noma wakhe abengayenza kodwa kuzwela kakhulu ngoba uthunywa womunye umuntu uyabo into eyenzakalayo nje noma ngabe kubani. So ke njengamanje noma ke ngithi mawusuka kamalume uqhubekile wahlala khona kamalume noma kunjalo noma umuvile khona. Ngeke ngaleso sikhathi ngaba nokuthintana noma ngase ngiyamchazela isimo sami wabe nami ngangisengithi shem ngizobaleka mhlambe ngihambe ngiyozama impilo nami ngaphandle ngibone ukuthi ngenze njani ngoba bengeke ngikwazi ukuphila ngale yandlela leyo kodwa ngabuye ngaba nalokho ukuthi mengisuka la ngizoyapi. Ngase ngazama ukuxhumana noma ngamchazela ngesimo sami wase naye ke sho ukuthi wazama ukukhuluma nobaba ukuthi ngingeza ngizohlala nabo. Wasuyahamba yakho. Ngase ngahamba ngaya khona. Okay, at least egcineni kodwa khona into ayenzile. So kusahlaleke kahle khona. Akuhlalekanga kahle ngoba ngathi ngisanenyanga ezintathu ngihleli khona kwaba namathize thize. Manje awusahlali khona vele manje? Angisahlali khona manje. Hawu, emva kwenyanga ezintathu kwenzakalani? Kwaba nokuthi esithube nje egcekeni kulenyamalala izinto. Mase kuthi mekusuka la kwaphela ke imina ke. No. Hayi isesilungeni ke impela ngifile ngazuthi nje enye yezinto nayo ebuyingizisa ubhlungu ukuthi ngoba nginjani ngikhule kanzima kanje behlele endaweni eright. Yes. Kunyamalala izinto izini mhlambe nje izinto ezivaluable njengemali jewelry hayi umana ke naye abe nalokho nje ukuthi hawu why kunyamalala izinto ngoba sekhona wena. Yes. Kanti nobaba futhi naye ngalawo is fueling up the situation. Kwase kwagcina sebehlangana kuphelele ekuthenini hayi akahambe. Ukuthi babethi ngizoyaphike ke angisazi. Manje wenzani? Ngisebenza e-call center eMhlanga. Yes. Okay. Uhlala kuphi? Ngihlala nomunye wabangani bami edolobheni. Mana uma wakho uyazi ukuthi uhlala nomngane wakho nokuthi usebenza kuphi khona into eyaziyo njengawe njengamanje? Uma umuntu sibukelana naye data nje. Kuphela akho ukuphawula mhlawumbe. Because nami kwamina angazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe njengamanje. Uzoyithola ukuthi seyitholele enye ingane mina ngazi. Ayi. Kunomuntu osibhaleleke la ntombi. Ngiyakuzwa konke osibalela kona. Ngifuna ukubonisa ivideo yakhe la. Ngicela uzomafaze lapha ezantsi ubone ukuthi uthi. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguThokozile wakamkhize. Ngibhalele kaHwayi mina, nginenkinga yomntana wami, kade ngagcinana naye, ngizwa into eziningi amahemhem ngaye ukuthi ukhona izinto ezenzakalayo. Manje ngithe hayi angicela bakaHwayi mina ukuthi bangisize ukuthi bangixhumanise naye ukuze sikwazi ukukhuluma lolu daba. Angazi noma uyamazi lo muntu atumbonana. Impela ngiyamazi. Uyena mana ke loyo. Ngeke singanani kade umgcina ne? Ngiyacabanga ukuthi sewuphelile u2 years. Ningabonani? Singabonani. Anixoxi.
Kuyaba khona lokho ngalezo kubingelelana zikhathi. kodwa hhayi ukuthi seku-update-ana nje ngempilo. Okay. Singake sithi ukusuka ku-1 kuya ku-10 ngendlela ophilisana kahle ngakhona nabantu ophila nabo nangendlela mhlambe othembeke ngayo kubona, uyabona khona ukuthembeka lokhu ukuthi mawuphila nomuntu if ubona something ezomlimaza sibanibani bhasopa kunento eza kuwena, uyabo khona ukuthembeka ukuthi awusoze wenza into ngale ngemva komuntu engazi ukuthi uyayenza izinto ezikanjalo zonke lezo zinto nje kusuka ku-1 kuya ku-10 ungazipha bakuthembeka kwakho nje. Ngingazipha u-10. Wow. Why? Nguwumuntu obakhathalelayo abanye abantu. Ngingasho futhi ukuthi kahle kahle ngiyabhekelelana. Umuntu nje enguyena and vele mukhuliswa ugogo ke uba umuntu kodwa futhi ugogo uyakufundisa ukuthi kumele ube strong kwesinye isikhathi ungavumeli ukudlala abantu kwesinye isikhathi. Ngiyaphi ngekuthenini oluphi uhlobo lomuntu khona umuntu okuzothiwa meshawa ngempama ngapha athi nangapha shaya, kube khona umuntu ozothi umshaya ngempama ngapha ajikijele naye aphonse. Ngiyekuthenini njengamanje if ukuthi umuntu ukwenza into ebuhlungu namhlanje kusasa nangu uyambona ubhekeleka akakuboni ungamenze njani? Anzima lo mbuzo. Siphila emhlabeni phela kumele sibe nalento ukuthi siyibantu ekugcineni kosuku. Angikwazi ukulinyazwa umuntu bese ngiyathula. So ungishayile namhlanje mhlambe ngiyakusaba kusasa ngiphethe isikhali noma yitshe ubhekele ungenza njani? Okay. Ukulimazile ayikho into esatshwa umuntu wesifazane njengesibazi ebusweni. Unesibazi ebusweni ulinyazwe yilo muntu nangu ubhekele. Hayi phela ngayijikijela. Ngayijikijela. Yeah. Futhi umuntu okuphindiselayo ukuphi singasho njalo siphila emhlabeni mose sesingasho. Okay. Lo muntu ebekade ekhuluma lapha efonini ukhona around. So uyafisa ukukhuluma nawe ubuso nobuso. Uyafisa ukukhuluma nawe ubuso nobuso kunento akafisa ukuyikhuluma nawe njengoba enkulumweni yakho uzwa ukuthi inkulumo yakho uyikhele phezulu. Akazange angene deep. Uyafisa ukungena deep akhulume nawe mhlambe asazi mhlambe ukubuyisela ekhaya mhlambe kunengqoqo nje ezinhle mhlambe akanazo nawe. Phela kukhona ukuthi umuntu mabe ekonile mhlambe ngaphambilini kuhambe kufike lento ethi ayi ake ngihambe ngiyohlala phansi nengane yami ngizehlise ake ngithumele nangumuntu angibizele yona sihlale phansi sikhulume nami ungitshela ukuthi ufuna ukukhuluma ukuthi ufuna ukukhulumana angazi noma ngambiza yena ngene. Hayi ungambiza. Okay. Siyabonga. Okay. Yebo. Ya. Ngicela ya kulungile mfana. Sure. Sesinjani niyaphila? Siyaphila kodwa njani? Siyaphila siyabonga kakhulu. Undodakazi simtholile ukhona. Angazi ungathini? Ngingathi sabona Amile. Yebo ma. Yabona kuphela ngakusho. Okay, siyabonga kakhulu. Kunomuntu obukele lapha ekhaya seyamazi Amile wakaZondi. Nawe sewubonakele vele evidweni obviously but ngiyafisa ukuthi utshele nje umbukeli esekhaya ukuthi wena ubani uyini nodadewethu nango seduze kwami. Igama lami nguthokozile wakamkhize and ngino Amile indodakazi yami. Okay. uAmile windodakazi yakho engakanani? uAmile ngolwazi onalo uhlala kuphi? uAmile indodakazi yami endala engayithola before ngishade. Ngokwazi kwami ngazi ukuthi uhlala emafletini nomngane wakhe. Okay. Mhlambe ngoba soze wasibhalela sila manje nangu nodakazi wakho nangu nawe ukhona la. Asikho clear nama ngazi naye futhi akazi ukuthi njengoba sila size ngani kodwa into ayivezile uvezile ukuthi cishe sengino 2 years nagcinana
engakuboni noma nikhuluma ngalezo yikhathi wasivezela futhi nokuthi akakhuliswanga uwena kahle kahle ukhuliswa uma wakho okugogo wakhe mesuka kugogo wakhe meshona wayesekhuliswa umfowenu mesuka kumfowenu wayeseyahamba eyohlala nawe masehleli nawe akangahlala kahle ngezimo ezithize beziloko zenzeka ebeyigcina yifaka yena engazuthi naye umuntu omubi wagcina kwahamba kwawukuthi useyahamba useya ebanganini usebenza e-call center njengamanje so lo 2 years mhlambe ake ngiqale ngawo ubangelwa yini mhlambe ukuthi ningabonani naye Kubangela ukuthi uAmile ngesikhathi ehlala la ekhaya lapho ngishadele khona emshadweni wami ukuthi wayenza izinto ezingaqondakalanga and then after that if ngizama phansi ngizama ukukhuluma naye ngihlale phansi naye wayengafuni ukulalela into eyisho nje lokho ngikhumbuza ukuthi azange ngimkhulise wakhuleka gogo wakhuliswa uMazondi and then manje wahamba uhlala nomalume wakhe wahlukumezeka lapha kamalume wakhe kodwa ngazi kahle ukuthi ubhuti wami umuntu onothando so manje besixabana nje kwenzeka izinto ngabona ukuthi phela ngoba ingane zami zala emshadweni ingane ezincane angeke lezi zinto zenziwe ingane ezincane usobala ukuthi ngoba inkinga ziqala ukwenza ngoba esela ukuthi shuthi uyena kodwa mina ngangithanda ukuthi sihlale phansi siqhubeke ukukhulumisana kodwa yena wavele waduba nje wangafuni wangangena ngibalisela ake ngithi mhlambe nakwakwenzeka enye ingane yasemshadweni kulezi ezikhona mhlambe kube yiyona eyenza izenze ukukholakala sengazuthi sazenziwa uAmile mayiphuma ihamba noma ithatha isinqumo esithathayo ngempilo yayo esokwenza leso sinqumo ukuthi ingasahlala nawe ungasaba khona empilweni yayo wawuyoyeka yini ihambe noma mhlambe wamiyeka ngoba mhlambe wayenishayisa ngomoya vele wekade engadingeki noma mhlambe wamiyeka ngoba nenye ingane yasemshadweni wazoyiyeka cha ngiyacabanga ukuthi yena mhlawumbe wabona ngoba esethola amatoho esesebenza e-call center ukuthi unayo imali angakwazi ukuyimela so ngiyacabanga ukuba kwakuyingane encane yodwa phasi kwalezi engeke ivele ihambe ake sithi-ke kokwenzeka ihamba wawuyokwenza njani wena njengomzali naku uAmile wamiyeka wahamba ngiyacabanga ukuthi ngangizoyilandelela ngibheke kodwa ke khona umehluko kwengane encane nomuntu yabona umuntu masenemali esenemali eyibona ukuthi uyiphethe usemdala ake sithi nayo yaseyisebenza njengoAmile kodwa eyasemshadweni nayo iyona yasemshadweni akuyona yangaphandle eyasemshadweni kwenzeka same thing ingangoAmile nayo iminyaka wawuyokwenza njani ngiyacabanga ubaba wayekhona ngaleso sikhathi ubaba uyabuza ukuthi ingane yami iphi wayeke ingane yami yahamba wawuyokwenza njani ngiyacabanga ukuthi ngangizoyibheka okay lento iveza ngokusobala ukuthi kusho ukuthi ingane kayifani emzalini khona ingane ebalekile khona ingane engabalekile angiqondile kodwa ukuthi ngikusho kabi ngizama ukuveza nje leli side asikudluleke lokho alright namhlanje sila nangoAmile nangu wena ubhalile uthi kunenkulumo efisa ukuthi uyidlulise kuAmile noma khona into ofisa ukumbuza yona ngiyafisa ukuthi noma ngabe yini noma ngabe yinhle noma ngabe imbi ngiyafisa ukuthi ngabe khona ukuphakamiselana imoya ngiyafisa ngabe khona mhlambe ukubona mhlambe kunomuntu obeka isandla siyakubalekela kakhulu lokho siwuhlanga media sifisa ukuthi kwenzeke sifisa ukuthi yonke into siyikhulume ngoba ilungiswa ngomlomo iphinde yoniwe ngawo futhi so uzothini kuAmile namhlanje yini ekwenza ube la ngizothi kuAmile kunamahemheme engwazayo ukuthi ke lapho bengicabanga ukuthi uhlala khona akahlali khona and uma ngihamba ngiyobheka lapha athi lapha kade ngicabanga ukuthi uhlala khona nalapha engizwe ukuthi uhlala khona ayi uma stand wafika wangikhombisa ukuthi hayi yena akamazi lo muntu amaziyo ulo nangumuntu ulokusana ukhokhela umqasho and kodwa mase ngikhombisa umuntu ohlala ngabona ukuthi uyena ukuhlala uAmile kodwa kumina uthi uhlala kwenye indawo ngizwa kahle inkulumo yakho sisi uAmile wena wazi ukuthi uhlala emafletini ne yebo ngazi ukuthi uhlala emafletini alright so manje sowuzwa ngamahemhem kusho ukuthi unomuntu okutshelayo yebo kunjalo uthi uhlala uthi uhlala emqashweni
eMlazi kwaVi. So kulomqasho kodwa mengiya kobheka kulomqasho abantu abashoyo uma stenda ukhomba ukuthi umuntu okubhalisile la ngoba uyazi umqasheni umuntu kuba khona umuntu okhokha irent obhalisayo hayi umkhwenyana wami kodwa ke uthi umuntu ambonayo isikhathi esiningi ophuma la uamile ngoba ngikhombisa isithombe ngabona ukuthi hayi kodwa mana ngicela ukubuza ngoba uamile waxoshwa angithi waxoshwa inina nobabili noma waxoshwa umkhonyana wakho kwakhe noma waxoshwa uba kahle kahle isinqumo sathathwa uyena uMkhize kodwa ke phela ngoba uyazi ukuthi mina ngonkosikazi wala ekhaya uMkhize wathatha isinqumo kodwa ke ngasho ukuthi thina sobabili wengamrentela kanjani emxoshile ayinami kona okungibhedayo lokho ke yiko nje ngila ngizobuza lokho ukuthi mhlawumbe uAmila ngakwazi ungitshela sikwenzakalani Amile wonga ngathi khona ukushintsheleka ke manje bengibuka uyingane right man yazi exoxeni kwethu masikhuluma nje nginethemba ngawe kodwa ngifuna ukukujaja ngiyafisa ukuzwa iside lakho okay uhlala eMlazi no and futhi umanje ikhuluma kanje mina ngithuki cause vele kwasiqaleni wakhola umuntu angaphandle ngagcina sengithola ukuthi ngixosheke kwakhe so manje kushintshe phi vele bengikulindele lokho mina ukuthi uma agcina sekhola abantu bangaphandle okay ngicela ukubuyela kuwena mama la ekuhlala khona uAmile la uthi kuhlala khona uAmile wena ikhona into eyiproof mhlawumbe ongathi hayi la ngabe ngakhonjiswa ukuthi mhlambe okubufakazi mhlambe ngabe sefonini ngabe kuphi hayi ngabona isithombe saAmile sivezwa amastende ku WhatsApp group wasemqashweni washo ukuthi nanga umuntu ojwayele ukuphuma kulendlu mengithi awu umntana nje lokho kwenza kanjani lokho ngathi hayi kodwa ke hayi ngiyadinga ukuzwa kuyena ukuthi kwenzakalani okay ngiyakuzwa lokusho mama ngiyakuzwa konke lokusho kodwa khona umbuzo ofika ekhanda lami uthi kushuthi ukuba akwazi uyizwa indaba ethi mayifane nalowo ndaba ngabe awukho noAmile njengamanje bekusekude futhi nibonane nje into ekusondeze naye njengamanje le ndaba ile nkinga obhekene nayo otherwise ngaphandle kwale nkinga efaka umkhonyana wakho ngabe vela nibonana ngiyayizwa inkinga ngiyayihlonipha soqhubeka futhi nayo ngivela uzele yona kodwa sengithi angibuze nje ukuyi cha ngiyambona phela ku WhatsApp WhatsApp group kodwa physically cha bekusekude nibona bekusekude sibonana ngisho kanjani into ekulethile uMkhize ukuthi uzwa kunento emxhumanisa noMkhize angisho kanjalo ake noMkhize kuphela naye iside lakhe ngifuna ukwazi ukwenzakalani okay ebona welokhuzana weAmile kunombuzo engike ngakubuza wona dadewethu mhlawumbe mase siqeda nje ukukhuluma sobabili ngike ngibuza umbuzo la ngathi umuntu ekushayile namhlanje kusasa uyambona nangu umuntu ongishayile kodwa yena akakuboni eyiphi indlela ongenza ngayo wathi wena ungamshaya nawe sikhuluma ngomuntu wesifazane la engathi impilo yakho imengenye indlela mhlawumbe bengeke izime ngayo ube uthiwa beseduze kwakho umuntu omdinelwe day in day out uhlezi umdinelwe ngoba impilo yakho uphila impilo engaba uyiphili kube kususeduze kwakho umuntu kahle kahle engasho ukuthi yebo umzali kodwa futhi uyisitha kuwena ngoba impilo yakho ayimanga ngendlela kumele ngabe ime ngayo isitha leso ukuzwisisa ubuhlungu ngendlela ehlukile yena akakushayanga angeke yini mhlambe wena ngelinye ilanga uzukucabanga nawe ukuthi umzwisa ubuhlungu ubuyisela ubuhlungu akuzwisa bona la siqaleleni lana ekuthenini wanje mina nje akabaluleka ngale ndlela mina empilweni yami ukuthi sengaze ngithi ngimfake elistini yezitha zami hayi angisakuzwa ke kahle ntombi akabalulekile akabaluleka ngamina empilweni yami waye usakabaluleka ngathi uma wakho uma ngokwegama ngoba phela wangiletha la mina nje ake nimami lo okay ungathini mangabe ngithi indlela okhuluma ngayo njengamanje inginika sonke isithombe mina sokuthi ungenza noma yini ngoba vele umuntu stranger kuwena lesi
vele ayikho into ngathi uma uyenza kuzwele ngoba kusiyo uma wakho noma yini ukwenza noma yini lokhu akukhulumayo mina ngikwazi, lokhu nje akukhulumayo mina ngikwazi. Njengoba ngishilo mina ukuthi lo muntu lo ohleli lapha ngkwethu kwasekuqaleni wakholwa abantu bangaphandle, wakholwa ubaba lo wahlala naye ukuthi mina umina owebayo ekhaya othatha izinto. Namanje njengoba ngishilo futhi ukuthi akungithusi mina ukuthi uhambe lwayokholwa abantu ukuthi mina ngiyenza yonke lento le. manje ngicela ukubuza sisi kuyinto kanjani mhlambe uyamkhokhela njengomuntu owubaba kuyena noma mhlambe kunobudlelwano obukhona ngendlela ozwe ngayo? Ngiyacabanga khona ubudlelwano okhona ngoba kuthiwa Hey. esinye isikhathi umkhize uyabonakala ephuma lapha emqashweni, so ukhona ubudlelwano okhona. Kodwa ngoba wayentshontsha into zakhona nje kaMkhize kungaba khona kanjani ubudlelwano labantu? Lapha engasekhona-ke nami engididayo iyona into engilethe la, iyona into engilethe la ukuthi ngithole zonke iy'mpendulo ukuthi kwenzakalani. Yo. Angazi. Yabona kodwa welokhuzana. Wentombi yabona mawukuthi lento ekhulunywa ngawo la ikhona uyayazi. Ngabe into ebuhlungu. Ngabe into ebuhlungu kakhulu oyenzayo. Mo especially uyenza emntwini omzali. Yabo awukwazi ukuthi ungashare umuntu noma wakho. Umuntu ombatha noma wakho aphinde ambathe nawe. Kuyinto eyichilo kahle kahle neyihlazo. Neyobulwana ngaphezulu. Kodwa engenziwa umuntu opheyayo angayenza efuna ukuzwisa umuntu ubuhlungu abuzwile naye uyabo umuntu opheyayo wena ngendlela esikhulume ngayo sinawo. So that's why ngingafuni ukuthi ngikuphikele kakhulu ngoba ungitshelile ukuthi wena uyapheya umuntu mekuzwisile ubuhlungu uyabo. So ngiyekuthenini uma kuwukuthi into yaziyo le ngicela uyiyeke noma mawuyazi lento esikhuluma ngayo ngiyafisa ukuthi uyixoxe ukuthi isukaphi mawukuthi ngempela lento uyayazi ngoba nginesiqiniseko ukuthi mhlambe ngiyenzeka ukuthi uyayazi. Mawukuthi uyayazi ngiyafisa ukuthi uyikhuluma ngazi unganezela uthini na. Cha nami ngicela impendulo, ngiyafisa ukuthi uAmile akhulume iqiniso ngoba lento eyenzayo nomkhize ukuthi izomoshela ikusasa lakhe. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani uAmile achaze kabanzi nje ukuthi yini. Ake ngithi mhlambe mana ukuyenzeka mhlambe kunentathu uyayazi ngiyazibuzela nje. Vele impilo yeni iyabheda njengamanje ayikho right. Akenzanga lutho. Ake ngithi mhlambe kuthiwa khona into ayazi yathi ukayenze ngabe nomkhize ngabe kwathini. Impilo yeni yapi lapho? Emva kokuthi sowuzwa ukuthi uyenzile ke lento sowukhetha abanike phakathi kwabo babili nomkhize. Ngingakhetha uAmile. Usho? Yebo ngisho ngalokho. Okay. Okusho ukuthi makuthiwa umkhize uyenzile sozoqala impilo entsha manje noAmile. Angithi uAmile naye omunye wabantu ozobe kuzwisile ubuhlungu vele ngesenzo sakhe. Uzophila kanjani manje? Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe yiko nje ngithi ngicela ama-explanation kuAmile so that ngizo-understand ukuthi ukwenzeleni. Uma kuthiwa umkhize ngempela naye ukwenzela ayikho into engayikhethela nomkhize because ungibulele phela uyafana nomuntu ongibulele ukuthi ungalala kanjani nomntanami into engaxoleleki leyo. Angeke ngikwazi nje at least uAmile ngobusa ingane mhlawumbe ngingamfunela usizo kodwa ulokhuzana umkhize ngeke ngikwazi. And mhlawumbe somehow nami ukuthi ngishade ngishiya ingane ekhaya mhlawumbe you understand kuningi engicabangayo engqondweni yami kodwa kaMkhize nje akuxoleleke ngeke ngikwazi nje. Okay, yazi ngicela senze njani ngoba vele uAmile ngithi uhlala nabangani bakho la uhlala khona ni right yonke into right. Ngiyazicelela nje mhlambe. Ngicela mhlambe ke ngizofonela oyedwa abangani bakujada ukucheck ukuthi uyazi nokuthi ukuphi. Yabo. Ngicela unayo inamba zabo zikhona ngithi. Yes zikhona. Ya ngicela ukufonela nje oyedwa abangani bakho. Abangani bakho mhlawumbe asitshele ukuthi ukuphi yabo. Okay. Okay. Sicela usiphi inamba yakho ngani nefoni ikhona neduze. Kanjani bedana simiyeke sifonela umbali? Hayi no, mina sala sesikhuluma naye lo.
Yebo sawubona. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila sisi. Nginolokhuzana ngicela ukubuza nje, khona nento engicela ukuyibuza la. Kunomuntu engimdingayo kahle kahle ohlala naye endlini. Yebo baba. Ngicela ukubuza u-Amile ukhona ngingamthola lapho? Kanti kwenze njani bakithi abantu angibuza uAmile akekho la. uAmile angihlali naye. uAmile emzini wakhe. Usemzini. Uhlala arenta khona arenta la emzini wakhe. Kuphi? Emxashweni wakhe lapha ahlala khona emxashweni wakhe eMlazi. Angihlali naAmile. Mina wonke umuntu ngibuza lo Amile kanti kwenze njani wena? Mina ngisemsebenzini uAmile ngekho ngaxasha khona. Mina ngisemsebenzini la ngiyasebenza ngingamphazamisi. Hawu. Oh okay sisi siyabonga yazi. Okay. Awu, Amile. Nawe ngathi ukuthi uhlala eMlazi nto. Ngitheni kwena? Mina nje uzongangiphakamisela izwi. Hayi Amile ngeke no sis. Mana we lokhuzana we Amile. Awukwazi ukukhuluma kanjalo phela noma ukuthi uzongiphakamisela izwi sisi. Hayi asizame nje indawana yenhlonipho ke phela la. Kulungile ningayenza ngale lonto. Mina ngeke ngize ngihambisane nayo. Uma wakhe egcineni kosuku uyazi nawe ukuthi uma wakho. Awukwazi ukuthi hayibo sisi uzongiphakamisela izwi sisi. Uzomshaya phela into elandelayo. Ngiyishilo indaba kaAmile. Ngiyishilo indaba kaAmile. Ngasho ukuthi ngizwile bangitshelile bayambona. We lokhuzana weAmile. Ngiyacela dadewethu. Ngiyacela nje makuthi kanjani mhlawumbe usale solukhuluma nje iqiniso. Ngale kokuthi kuze kuloko yabona njengamanje abukho ubufakazi obudlula lo. Abusekho. Abusekho. Awuhlali la uzohlala khona. Ungasebenza la uzosebenza khona. Kodwa la uzohlala khona awuhlali khona. Impela ngihlala la engithe ngihlala khona. Ngihlala eMlazi kaViya. Uhlala eMlazi kaViya. Okay. Yini ndaba yini ekuphikisayo ukuthi uhlala khona? Kona ngike ngaba novadlwana kodwa ke nje ngihlala eMlazi mina kaViya. Uhlala eMlazi kaViya. Okay. Ngoba kubonakala umkhonyane wakhe la ohlala khona. Why yindaba? Musukuhleka Amile. Mina bengikuthemba wena. Soloko siqalile into esiyikhulumayo la ngiloko ngiyakuthemba. Namanje mawuhleka ngiunderstand ukuthi indaba yini uhleka. Ngiyasinqasa ma. Indaba yini uhleka? Ayikho into ehlekisayo kule nto le. Indaba. Hayi mina nje alokhu uzwela ngizomncela noma ngoba phela naye akazange angizwele ubaba njengoba ulokhu umbone efika lapha eMlazi ingoba khona ubudlelwano obukhona Wena ingoba khona ubudlelwano phakathi kwaba phakathi kwesinobaba khona ubudlelwano obukanjani ubudlelwano bomlo. hayi anikahle nigangana nina Phela sofaka nami lapho mina ngibuza ubudlelwano obukanjani ubudlelwano siyathandana nobaba ewe yini inhloso mina ekufikeleleni ukuthi sizithandane nobaba ingoba mina inhloso yami bekukuzisa uma obuhlungu lokhu nama ngizusebona Amile come on sis come on ziningi kakhulu indlela ongazisa ngazo umuntu obuhlungu. Sikhuluma ngabantu abashadile la. Shuthi inhloso yakho bofuna ukuqeda ngenjabulo nayana. Uba urenta lapha. uyena ubaba uyakhona Imake njengoba wena wasuka lapha emzini kama wakho njengomuntu olokhuzile ontshotshile wawuntshotshile. Okay. Ubaba wakho na wayazi ukuthi awuntshotshanga. wayazi Kwakwenzeka kanjani ba? ingoba kwakuyicebo lakhe sonke leso sikhathi leso ukuthi Ubaba? ubaba ukuthi kube ngazi zikhona izinto iziyantshontshwa intshontsha yimina Hayibo Amile. Hawu wavuma nje ngempela hayi ngeke. Wesisi umkhonyane wakho uphi nje manje? Akekho usemsebenzini.
awukahle lonto wena bongayazi yonke lento ekhulunywa la Angazi lutho nje. Angazi. ukuthi ngibuka indlela orelaxe ngayo isinqumo sosithathile vele noma Ayikho into ebuhlungu nje ngokubhethwe umuntu omthandayo. Ubani omthandayo? Umkhize. Ngivethane ngaboni. Sacrifice wena ambile ngathi awuhloniphi ngathi awuhloniphi ngathi uyingane nje engahloniphi Ngiyahlonipha mina impela kodwa nje after izinto angenze zona ukwenzeni wayengangishiya angishiyele nje ukuthi ngidliwe impisi. ngicela ukubuza mangathiwa wena uyashada unengane ungenza njani ungaya nawo ngenkane emzini makuthiwa ayifunwa khona ungaya nawo ngenkane Shothi ngizoyeka ngoba phela ingane yami ngizohlala nayo. shuthi kwafanele ayeke angashadi Kwakufanele ahlale. hayi angazi ngoba ingane yakhe yona ikhulumelayo ngibuka wena indlela orelaxe ngayo ngilayela le story ngiyabona ukuthi uyakhala ngiyabona ukuthi kubuhlungu kodwa manje umbuzo wami uthi kwenzakalani ngalabantu ababili Hayi mina ngifuna ukuthi umkhize abe khona la. Ngifuna umkhize ezela ukuthi sikhulume sonke le ndaba because kahle angiboni ukuthi sakhona ikusasa lami nomkhize. Kuphelile nje. okay usho ukuthi ngamanye amazwi usho ukuthi funa siphinde kumele sizame ukuthi siphinde simthole umkhize ne Ngiyacabanga ngiyacela ukuthi umkhize abe khona la. Khona ezosho kahle ukuthi kwenzakalani because I can't stand for this. yeah hayi mafo ngathi kuthanda ukuthi kube buhlungu kakhulu ngithanda ukuthi kube buhlungu mina ngibonga kona ukuthi imiso zala mangabe ngiyibeka niyakhona ukuthi niyilandele mhlawumbe umunye umuntu ngabe sesukumile ngabe sekugadlile ngabe sekwenzakalani kodwa ngibone ngathi ku relaxiwe even though uveza ukuthi awukho right ngento eyenzakalayo ngiyabonga ukuthi akukho kulo nakho kodwa safisa ukuthi iqhubeke ikhulume Yebo ngicela uqhubeke ngikhulume. azike isinqumo naso njengamanje Nginaso isinqumo kodwa angisafuna ukuzwa umkhize from the horse's mouth ukuthi kwenzakalani umntanami phela lo. Kuko konke nje umntanami. Manje ubona. Kodwa futhi umntanami engacabanga ukuthi angenza into kanjena. Manje ubona ukuthi ngingena Ngize nakho. lana ngithi ngibhalela la. Angikhulumi nawe. Uzoma kancane uzokumela nje wena. Yiko nje ngithi ngicela umkhize nawe ukuthi abe khona la. Siqede kahle le ndaba. Ngoba mengihamba ngibuyele endlini uzophika umkhize. Uzophika. ufuna babe khona bababili Babe khona bobabili. angazi noma kusizokwenzekana isicelo sama wakho ukuthi nibe khona nobabili Asazi sobona. hayi kodwa angikhululekile ngawe ngathi ungane ekhulu iteketisi wathi much yabona indlela ukhuluma ngawo nendlela nje i-facial expression yakho ikhombisa ukudelela okukhulu ikhombisa nje ukudelela mina ngize ngakuzwela la mina bengikuzwela ola lonke usho ukuthi umuntu ombatha noma wakho lala noma wakho owakhe ingane noma wakho ezibafweni wena ulala naye Bengizoyenza njani? buzoqoma umuntu angazini obviously No, bengifuna yena lo wakhe kuze nazozwa le pain engiyizwile mina. ubalo Asimaza nimbuzi. kuwena ubalo eqinisweni nje elimsulwa lokuthi wena ukhona lemhlabeni wazaloba Oyena. wazalwa uyena phoma nje Nami bengifuna ukumuzisa le pain le angizise yona. Ngimshiyana phela ulokhuzana uAmina ngamshiya noma ukuthi amkhulise uma njengesiko isiko lesintu azange vele ngamlahla nje emgqomeni angizange ngikwenze lokho. manje kodwa uthini ngokuthi ulokhuzana umkhonyana wakho uyena obeshasa ngazikhona into intshontshiwe uyayizwa lo plan ukuthi iplan umuntu omdala Yiko nje ngithi ngifuna umkhize abe la. Angizwe la ngifuna ikhulumele lo mkhize angizwa nje lento. yabona njengamanje unengane yakho ekuphume ngemuva nomkhonyana okuphume ngemuva impilo yakho abantu abangakakuphumi ngemuva ingane zakho lezo nazo zasemshadweni iyapi impilo yakho Ngiyabona phela ukuthi kufanele ngihambe ngohlala nezingane zami ngihlwane nomkhize. Kodwa ngifuna umkhize ayikhulumele. kodwa ukuthembisile ukuthi noma ngathi uyikhona into eyenzakalayo uzoqhubeka uzozama indlela ukuthi uthathe ingane yakho Ngizozama ukumsiza because okay hey mina ngiyasaba kodwa ngiyasaba ngendlela izinto yabo umuntu orelaxe njengawe uyangisabisa mina ngiyasaba ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uyokwenza enkulu into le yabo indlela orelaxe ngawo umuntu urelaxise komuntu ogayayo ngaphakathi ohlanganisayo ukuthi hey ngizombamba yabona umuntu orelaxa kanje mina ngiyamncamela umuntu mina osukuma shayi ngiyamncamela umuntu omemeza athuke kunomuntu ovela relax yabo iningi labantu abathula kanje
uthetha ukuthi umuntu uzilengisile. Uzibuthi lo muntu othula kangaka becabanga ngani behlushwe yini kanti hayi inhliziyo iyagaya. Angazi. Yabona into ongayilindele. Yabona into ongalindele obucabanga ngisho noma umuntu ekutshela ungayilindele ukuthi ngenzeka. Angazi ukuthi ngifila njengamanje. Angizazi nje ukuthi ngifila njengamanje. Kodwa into icela ukuthi siphinde futhi nomkhiza bekhona. Oh. Mbukeli lapho ngasekhaya no ngicela ukuthi iqebo. Kona kuyiqiniso ukuthi impilo eziphilwa abantu zihlukene kakhulu. Zihlukene nje kakhulu impilo eziphilwa abantu. Omunye umuntu uphila impilo othi mengabe ixoxa obe nokuthi ayishawa ngezivalo la yikho lento ekhulunywa lo muntu. I-movie, i-film. Uyabona? Ngiyaqala uyiva kwayisho lamaXhosa. Yazi omunye umuntu kwathi bekhuluma azivalele ngendlela yokuthi uzivalele uvele soyitholile i-answer. Yabona kunombuzo engubuzile lapha isipiliyoni sesiningi. Kunombuzo engubuzile yabona mangibuza ukuthi umuntu umekushayile wena ungenze njani uthi angaphindisela. Lonto iveza ngokusobala ukuthi umuntu omzwisile ubhlungu vele yena uyaphindisela kulolu hlobo lomuntu oliphindisela untombazana. Nangempela futhi uphindiselele kuma wakhe. Ngifuna ukutshela labantu abagijimela kakhulu ukugana. Engazi ukuthi ngeke uzuphefumule emangagananga. Bafethu, siyazi bonke abantu bayafuna ukugana. Kodwa abantu baba nendlela yokwenza befuna ukugana eqondile, nendlela yokuziphatha eqondile. Angijaji umuntu, angifuni ukuthi ngijaji umuntu, angijaji umuntu. Umuntu nomuntu uphila impilo ejabulisa yena, kodwa mawazi ukuthi uyafisa ngelinye ilanga ukuthi ushade. Ngabo wesilisa ngabo wesifazane. Engathi indlela yokuziphatha angazi ngaba njani, kodwa siyahluleka sonke ukuziphatha ngalo ndlela. Nami ngiyifaka lapho, siyahluleka. Ayisowisho ingane ezolandela thina zingayibamba le ndlela yokuziphatha before ugane. Ukubalekela lezi zinto ezikanje ngoba senengane, kodwa khona senengane enjalo usakufuna ukushada. Lento seyimenza ukuthi manje lengane le ayishiye noma kanjani. Yabo, akuwona noma kanjani ngoba uyishiya noma wakhe. Kodwa mangabe uma wakhe sephulukana nempilo, sekufanele ngabe manje ingane uyayithatha, kodwa ayifunwa ngale ngoba kuyona eyakhona. Ibhlungu kakhulu lento engiyibona namhlanje. Ibhlungu, angifuni ukuqamba manga ibhlungu uma ngabe ingane izofikelwa umuzwa ukuthi ukuze ngizwise uma ubhlungu mangithathe lento akayithandayo nalento ebalekile kuyena. Amanye amadoda inhliziyo zawo zingaphandle. Empeleni iningi lamadoda inhliziyo yazi ngaphandle. Bahleze umuntu mebona umuntu wesifazane ephambi kwakhe wazi ukuthi umuntu ukuthi kufanele ngimsebenzise, umuntu ukuthi fanele ngimlale, umuntu ukuthi fanele ngijole naye. Lento yokuphilelana nomuntu wesifazane umuntu wesilisa lithi niyaphilelana akukho lutho phakathi kwenu. Ngoba lo baba bengayisiza lengane ayisize njengengane yomuntu wakhe. Ingazange zingene indaba yothando, ingazange zingene indaba yomalalana nani. Kodwa ukusebenzisa imali bese wenza ezinye izinto ezokhalisa abanye abantu kuwrong. Khona ingoma eculwa uSjava lapha nathi umcebe endodeni engenayo ubuhlakani ugcina wakhe izitha, ugcina wenza yabona ukuba nemali umqondo ungenawo kwenza ukuthi wone, ugcina wona ngamandla emali. Amandla emali akwenza ukuthi ona ngoba manje amandla emali asemenza ukuthi akone. Wona inhliziyo yomuntu omthandayo. U-act engazi ukuthi lengane akayifuni kodwa shuthi kahle kwayesekuqaleni ngale ngathi engafuni ukuthi ize. Wayebalekela yona lento le. Seyifikile ke manje inkanuko zamembatha zaze zameqa wagcina seyilokuza wagcina ke manje eseyisebenzisa. Bafethu eninezingane besifazane kakhulukazi eninezingane ngicela nenzeni nakekele izingane zenu. Ezeni nazo yeba kuzona zasemshadweni kodwa ezeni. Ngiyazi obaba bazo niyabazonda kodwa izingane zenu ziyigazi lenu. Cela nenzeni nake izingane zenu, cela nenzeni nikhusele izingane zenu, cela ninikeze izingane zenu uthando oluyifanele izingane. Ingane ingagcini seyiba nento yokuthi ngifuna ukupheya lobhlungu engabuzwa ngifuna namabuzo. Kabale show ihwayi mina
igama lami nguqumba amaqumba nalaqumbise lesele lentaba. Mbhinyili, mfana ubhinyilekile, ubhinyo, babhinyele. Ngithi bafeza siphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo. Wena ungaba uncafaza usubscribe, qinisekisa ukuthi uyawuncifaza. Haleluya. Qebu.